Ngishikile inkunzi emnyama, amehlo valelekile. Ngiyashikile inkunzi emnyama, amehlo valelekile. Ngiyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi neshoba layo. Ngiyashikile inkunzi, ngiyashikile inkunzi emnyama, neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama, neshoba layo. Iyashikile inkunzi emnyama, iyashikile inkunzi emnyama. Mina ngehlula icorona, yimese nkonya manje, mina ngehlula imantshi nabashushisi, yimese nkonya manje, mina ngehlula imantshi nabashushisi, yimese nkonya manje, mina ngehlula imantshi ama-high court, yimese nkonya manje, yimese nkonya manje, yimese nkonya manje, yimese, yimese, yimese nkonya manje, mina yimese, yimese, yimese nkonya manje. Ngehlula icorona, yimese nkonya manje, mina ngunyazi lwezulu, yimese nkonya manje, mina ngunyazi lwezulu. Yes. Jaliwa batem. Abengola makesha jaliwa batem. Abengola makesha jaliwa batem. Abengola makesha jaliwa batem. Abengola makesha jaliwa batem. Ngibulawe yini ingane zami ngenzani, izitha zami sengizehlule manje. Akenqula amageja kuyaliwa babhemu, akenqula amageja kuyaliwa babhemu. Ngithi akenqula amageja kuyaliwa babhemu, akenqula amageja kuyaliwa babhemu. Izitha zami sengizehlule. Akenqula amageja kuyaliwa babhemu, akenqula amageja kuyaliwa babhemu. Nisilalele mfala maneno, mina ngiyakho tu, siyozaluqasha abanye wena mlomo. Lalela mfala maneno, mina ngiyakho tu, siyozaluqasha abanye wena mlomo. Ngithi lalela mfala maneno, mina ngibuyele ekhaya, usuyozaluqasha abanye wena mlomo. Ayayi wena uyinja mlomo, mina ngifuna ukugoduka. Ayi wena uyinja mlomo, lo mfolomene yena shayela wena. Ayi wena uyinja mlomo, ngifuna ukugoduka. Ayi wena uyinja mlomo, lo mfolomene yena shayela wena. Ayayi wena yizwa mlomo, mina ngifuna ubuyele ekhaya. Ayi wena yizwa mlomo, lo mfolomane yena shela. Ngithi lalela imfalamane, mina ngibuyele ekhaya, usuyozaluqasha abanye wena mlomo. Ubadlula ungithathe demva, Wecabanga mfana kaMabasa, nami ngiyehla wongishayele uthando. Ubadlula ungithathe Soweto, wembuwa mamfoka Mahlasela, nami ngiyehla wongishayele uthando. Ubadlula ungithathe Diyamba, shiyabekala mfoka Shana, nami ngiyehla wongishayele uthando. Ubodlula ungithathe koleji, uyemalombo, nami ngiyehla wongishayele uthando. Awu nami ngiyehla wongishayele uthando. Nami ngiyehla wongishayele uthando. Awu nami ngiyehla wongishayele uthando. Ubadlula ungithathe lahleni eMpumalanga, uyento mnyama, nami ngiyehla wongishayele uthando. Bathi kukhala amaqhude ekhaya, ngiyobe ngingena, ngiyobe ngingena ekhaya, ngiyobe ngingena, awu ngiyobe ngingena ekhaya, ngiyobe ngingena. Bathi kukhala amaqhude. Kunyaka zinkonkoni emzini kababe. Namhlanje kunyaka zinkonkoni emzini kababe. Namhlanje kunyaka zinkonkoni. Namhlanje kunyaka zinkonkoni emzini kababe. Namhlanje kunyaka zinkonkoni emzini kababe. Namhlanje kunyaka zinkonkoni emzini kababe. Namhlanje. Ngesaba yini ubheka muva? Phela kuye mina ngizwana nababa. Phela kuye mina ngizwana namaqhawe. Phela kuye mina ngizwana nebaba. Phela kuye mina ngizwana namaqhawe. Phela kuye mina ngizwana nebaba. Ye baba wami uyamesaba nokuvulana. Phela kuye mina ngizwana nebaba. Wena dubula dubula usidubula chindende dubula dubula usidubula Ngithi mabila amaqhuma kwelakithi usigubhuxa ntaba yezulu zikamile ntaba sakazulu amakasene sakasibona umila waqubulo shubo nguhambe shaka umsingathi wokhuleka amajazi wabahambi ngithi yakhona imambe emthini zehla inkukhu kwaphela ukufana into ongaphela sazi ngoba yikhona naphansi bafuna ukwenza okusasonjani bathi mshungu obheka etafela uphumuze etafela labhonga lashintsha amagiya amadoda iguqo bafusa kwenyathi into engakhuluma indaba zamuntu edala bhakhe awu suni madoda awuyeka bona ngithi uthatha kuze kakhulu umfazi wephela uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayewadla amabele izulu Mina ngingukushisa kwembawula kubonakala ngokuqala kwababeyophile 7 years ukuthi siyavutha ihlamalahle isabambile. Elapha khona kuhlukanisa iy'nsuku ziyakhala manje akusenyusa amahlelo. Yey, umboka mkhunzana. Kunjani makunje? Akungcono ekhaya? Hayi kungcono ekhaya. Yikho abaphathi bozuba, yikho abaphathi bethu. Kungcono ekhaya kuyasela. Akungcono ekhaya. Yadubula ngomnyama inanimilimitha kwesibhabhadakaza lapho kuthiwa amacala aphuma phumula ndoda isilwa amasaka. Ngokubabiza phela abantu abasha lapho bashaya isilayini beze nobhuku abazali bonyaka. Bese kufuna ukuthi abekho nokhona ixesha lesikole. Mina ngikho ubonakala ngokwenzakala manje. Ngithumele yakhohlwa kodwa umenziwa kakhohlwa othi ngilungise nasi isimo esiphuthumayo. Woza mfana omncane, woza mfana, woza mfana ngakithi emakhaya. Woza zande ncane mfana, nami mfana ngizenze ngoba i-brand yami ithi angikwenze nje. Ithi angikubhoke nje mfana. Wavele wakuhleka kakhulu umngane wakho uswele izinyo kwaze kwavele ihlika isibhamu phakathi kwamazinyo ubethembile igama ukuthi ngathi ngimphendule lesi sigege sangadimba kuso. Kanti cha, asihlaza mfana. Kulo nyaka impela ngidedele uvoicemail kuyo nenkosi phakathi. Amadixa ngifuna ukuwaqeda kancane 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 aze aphele ngiyafinish. Wena wabona amashethi njengoba namhlanje. Asha, kubuka amafendela lapha eduze kwami ungangenzi isimo. Kubuka fendela. Ngiyakuzwa amafendela. Ngiyakuzwa nkabi yami. Kubuka fendela. Uyabona manje, ngizokuphinda kakhulu. Uyangihlekisa wena madala ngoba uyashesha ukukhohlwa. Usuzenza ongazi nawe manje ukuthi ngaceba kanjani. Awusazi manje vele ukuthi ngagwilika kanjani. Ingani mina ngagwilika phesheya lapho sihamba nawe mngane wami laphana sikufase ngamaketango njenge-King Kong. Abelungu bevele bekubuke nje. Sikufake kwi-cage abelungu bekubuke beshentshe imali. Ekhokhe bomvu imali. Uvele uhleke nje mngane wami umoyizele kuvela amazinyo akayelo. Abelungu bethi ngincinga amadola, bethi ngincinga ama-euro. Saceba kanjalo sinongubani, ungubani wabuya wathenga amakhwantam, mina ngathenga umuzi cash eGoli endaweni eyiqhuba. Awungikhumbuze mngane wami konje wena wathengani? Wakhe imikhukhu eBramfish. Umastende wemkhukhu. Hey mfana wami, ngizongena sengigijima lapho nokhudlana ngifike ngigilise yonke le mkhukhu, ngibone ukuthi kuzosho kubi qeqe qeqe. Washo umkhukhu, yelasho ibhodo lendoda edla yona. Yintalapha kamnandi bomumisa amabhimbindi. Angikhuluma indaba zamuntu, ngiyantalapha nje. Ngiyanibhoqa, ngiyanibhoqoza. Bhoq. Uyakhumbula mngane wami ukuthi usehlisele emhlolo phesheya kanje uqhamuka usuqalaza ngathi inkukhu ifuna ukubeka iqanda. Yathi le indiza eDubai, wangena usugijima phakathi ematoilet. Bakulandela abafana bekhalafa lapha noMangqezu. Beza ukuthi bathi webhuti futhi waphuma lapho usujuluka umanzi te, kanti kuqathathu sami. Sase sididekile phela thina sithi hayi cha, shuthi umgqubu uselahlekile noma useqile, kanti cha, ubuqathazo sami ukuzimalala. Wazwakala usubhavumula ngolaka usuthi Wesibalo gcwama yele sinkwa sasebhanweni kanti sinjani lelo simjabule ozozo singiqeda nyanya nyanya finish. Bahleka abafana. Wazwakala usuthi Yena nabafana khona uzofika eSouth Africa sekhala, niyezwa, khona uzofika eSouth Africa sekhala, angihloniphi, damn you. Hayi, ngiyazi omadala ukuthi vele uthemba ukuthi umdala, umuntu omdala vele akashaya. Ngizokugibeza ibhanoyi, ngisibekile isinkwa sasebhanoyini. Sokuqondisa unyenye. Ngithi hlala nje unethezeka mthando womculo, mina nginqole emasondosondo ngisitimela esishayisa sendleleni yaso. Angisukeli muntu. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngithwele isiphambano, ngigodla amanxeba wonke umzimba uvusa igazi. Ngivele ukuthatha umculo kamaskandi lo wasudelelekile, ngawuthatha ngawubeka eqophelweni eliphezulu. Maqede ngabuka ngomona ney'nhlaba. Ngabafica bebanhlalunhlala eqenjini lebhombe enhlunkulu, ngabathatha ngabahlanganisa abaxolelana kunamhlanje sukubathola bekhululana amarasta nje ngegama lami. Sebekhohliwe onkani. Niyakhumbula nje ngonyaka webhadi u-2010 ngigijimisa uShilisi nendiya ejiki. Ungasho nje ukuthi wayenzeni uShilisi benendiya, i-alarm zenkosi elunge kangaka nkulunkulu wami. Ningonhliziyo mbi ngempela nina amabhamuza, ngoba nikwazi ukubonga, nibonga ngepleti lenhle. Nithe qhelani bafana, buyelani ey'nsini zonyoko ziyakhala nje. Akusiniswa amahleza. Laxokiza ixoka ngeke liphile isikhathi eside, mkhobo ngawufuthi ehawini. Uxokizelwa ngaqeda umntwana nomkhaba ogcwele impunzi, washiya phansi inkampani ezomculo uKhozi Media, wajoyina inkampani edayisa ukudla notshwala. Fast and quick. Ingabe komani khona lokho nomkhaba ukhona. Noma komiswa yinqina bese kwenza ukukhuluphala lapho engathi ibhokisi elihluliwe liphuma eringini. Yes. Ngagxoba ngagxamalaza madoda, ngachipha isisoka ngazoloza. Ngashiya amagwala mqondisho ngazibinya ngathi yiya kuyena kandaba, nami ngawafakazela ngathi yiya kuyena kandaba ngendelelo. Kukuka fendu, kukuka mafendane. Nginibhoqa nje nginamkhawulo vele idlozi lendaba efika lisaphila lisagamalele. Ngikhuluma nawe nje ligugele eThekwini. Ey'tezi kwamashu. Hayi Jotas. Uguge ey'tezi kwamashu ngikhuluma nje qhethile. Nqotho. Yashi mayidalwa ngifonela nge-TV mayidal, TV madal, TV madal, leyo ngayikhipha yakhe indaba kubhodiswe. Ujuza ikliveje esipotini nje ziyawadla amabele. Banwepipi. Sandisi isikhova eBergville ikhwama sengifikile qathatha. Kazi lokho kwelast unkabi kayizondi ke wahamba kufikephi nokuntshontsha iy'tayela zami zobujongo. Ngafike ngathi inkabi. Kwathi ayizondi inkabi. Ngathi ushunwe inkabi. Wathi naye ushunwe inkabi. Ngathi ugodo. Wathi naye ugodo amabonile. Ngathi amanzi. Wathi ibhili yamanzi. Ye wena papa Peni usikuzenza mina ngwasemdletsheni na mfana wami, ngeke ulunge sidalo salo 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 salo. Lokhu wenza igquma ngobuso lapha engathi uphayinaphu. Ngeke ucaluze kumaskandi bese ungasitholi isibhaxu sakhona. Eyi ngakushaya nge-punchline. Ngake ngazenza mina ngathi ngiqala uqonya ngaqonya amashinga ngibheka namhlanje ishinga lifuna amalobolo ngenkani. Ingane yakalazi nokuthi injani yaziwa yimina. Hayi ungabi nankomo mkhwami, ngabe ngiyakulobolela. Shintsha abashintshile, ushintsha umculo amanuka esewuvambazwa ngala ngaphela. Ngisho umathina inyela umfo kaMqunsabe ngangifakazela. Ngayihlaba phe kosuthu noMandlakazi, kwakhala imbuzi kwakhala inkomo. Yeyi ngiphatha kabuhlungu lento yokuthi angisenababa, ngiyintandane ngafelwa ubaba ngimncane. Kodwa nginobaba balahlile. Omapholobo ophathaphatha noshwili. Wena-ke sompisi ubangane nami ngasho liphi kuyo ngoba uhlala uyebeza nje. Ngabe kuyoba dlozini. Hey ngabe kuyoba dlozini. Hey ubheke nje nobaba balahlile. Ngingenababa mina. Shila Thomas. Kwadlala kancane umatshitshi umfo wamanyathi, kwanyakaza ugadlaza weteku leJonathan usize 10. Into eninokuyibuka nje. Hawu sishi. Hawu sishi. Hawu sishi. Mina ngindaba ephika kamambatha sebesula amadevana. Umfokho sowenyathi ushishilisa dubula zaguqa ngedolo phansi. Ngiphuma KwaZulu eMatuba emdetsheni isigodi. Ngisebhola elibhola amadoda kanti njalo ngamawulithi nami ngiyehla ngiyokwenza ububi ngapha ngakithi nawe hamba obenza ngakini ububi. Ashila damn it kodwa damn it. Wena dubulala udubula Usudlula ngangaqondene nawe Kodubulala udubula Usudlula ngangaqondene nawe Wena dubula ngangaqondene nawe.